Hi guys, ngiyanamukela kwivideo yami. Kule video le ngizobe ngishare i-recap okuzobe kwenzeka kwi-My Brother's Keeper kuleli viki. UMamChunu uzobuza uMshengu ukuthi usamthanda yini nawe Doreen. uMshengu aphendule ngokuthi into yakudala le. uMshengu kodwa ubukeke umuntu enongabaza ngalokho ngendlela aphendula ngayo. Ubukeke ngazuthi uDoreen usamthanda ngoba nangesikhathi uDoreen esamtshela ukuthi usamthanda futhi uyazi ukuthi naye uyamthanda. Akazange amphikisi, wavele nje wamgqolozela nangesikhathi esecela ukuthi akhiphe unqubeko amkhokhele ibheli, akhokhele abameli. Azange ngabazi wabakhokheli abameli. Ukufika nje kukaDoreen uMshengu washintsha umqondo ngokuboshwa kukaNqubeko. Nalana nje iphendula kuMamChunu ukhombisa ukuba defensive nanokuthi uMamChunu akasamlweli manje njengoba uNqubeko ethi uzombopha. Uyakhuluma nje naye usamncenga uyancetheza akaseyeni lo Mshengu esimaziyo ukuthi uyabeka izizakala. uNqubeko utshela uMamChunu ukuthi wena kusasa uye ejele. Engabe sekukuphela kwaMamChunu lokho? uMamChunu ubese akhuluma noMshengu ambuza ukuthi akamlweli ngani. Aphendule ngokuthi uMshengu ukhulumile noNqubeko. Kuzwakala ukuthi lokukhuluma kwakhe noNqubeko kuphuma ngala ngena ngala ngoba uNqubeko ubukeka ezimisele ngokuthi abophise uMamChunu bebambisene kanye noDoreen uma wakhe and nomndeni nje engazuthi nje uyamvumela kulokho. Ube ungidumise esehamba la ngicasise kusuku lo ukuthi kuyoboshwa khona uMamChunu esembiza akazange asabela uMamChunu. Ngabe uMamChunu ubalekile noma naye usenze lokho okwenziwe usisi wakhe na ukuthi ayibulale. Okokuqala uDoreen wadala ukuthi usisi kaMamChunu omdala azibulale. Ngabe noMamChunu sekuze kwafika kuleso sigaba yini leso. And futhi umndeni wakaShabalala ubukeka ungazuthi nje usukhohliwe ukuthi noMamChunu walahlekelwe ingane nokuthi uNqubeko wabaqambela amanga ngoba phela wayeseyimisele ngokuthi lempihlo le ayithathe aye naye egodini le ukuthi uthuthuka washona kanjani. Bayakukhohlwa lokho mase kufika la kuMamChunu, bayavumela nje ukuthi uNqubeko enze noma kanjani. Cela sibukele sibone ukuthi kuzogcina kwenjani isiphetho lesi cause ngokubuka imibhalo le ebhaliwe ukuthi kuzokwenzakalani ngokulandelayo ngazi ukuthi uMamChunu uzogcina eshonile. Please guys, don't forget to like, comment, share, subscribe and ring that bell. Thank you.